Nanku umbhalo osihloko sawo sithi yeka ukuncenga. Yeka ukuncenga. Bona uma ungasathandi. Inkinga yenu nina nifuna ukuhlala noma nibone ukuthi anisathandi. Kusizani-ke ukubekezelela uthando olubonayo ukuthi vele selifiphele. Yeka ukuncenga. Yazi nina niyangikhathaza. Indlela enenza ngayo nezinqumo enizithathayo zikhomba ukuthi anikazi lutho ngothando. Inkinga nobuhlungu niyazilandela. Ngento nje ibingagwemeka. Kanti uma ufuna ukwazi kulula. Isiluleko sami sithi phuma kumuntu oyimbangela yakho yokuzwa ubuhlungu. Musa ukufuna ukuphoqa noma ubona akasenalo uthando lwakho. Yazi la ngaphandle baningi abalifisayo leli thuba yena akadlala ngalo. Vula amehlo ushintshe ukwenza. Ngaphambi kokuba uzimisele ngenhliziyo ebuhlungu, qaphela izinqumo oyithathayo nabantu osondeza kubo. Bangase bebe imbangela yokuphuka kwenhliziyo yakho. Kanjani? Khumbula ukuthi akusibo bonke abakufisela okuhle empilweni. Abanye bazenza abangani bakho. Kuba ukuflathela besale bekuhleba. Bahleka enhlini ukuhleka bengahleki. Ekubeni bezibiza ngabangani vele, emhlabeni ayikho into ekuthiwa umngani. Yeka ukuncenga. Mina eyami inhliziyo isibone lukhulu, ngakho nokuncenga angisenawo amandla. Ngoba akusizi ukuncengana nomuntu ozoba imbangela yokuzwa kwakho ubuhlungu. Inhliziyo yami usubone lukhulu. Baningi befika beyiphula, makusaqala benze iy'thembiso. Bagcina behluleka ukuzifeza ngoba emhlabeni siluthwa injabulo nje yesikhashana. Sibe sesikhohlwa ukusicabangela thina uqobo. Nezinqumo esizithathayo ziba yizibazi eziphila ingunaphakade. Uthando nalo luyaba nesandla ekuphukeni kwenhliziyo ngoba lusuke lusivala amehlo. Ungezwa mshini. Bese ubona kudala ekuhambeni kwesikhathi ukuthi bubhayiziseka kulolu thando. Imizwa yami phezu gulani bale nkondlo. Ngibe sengigcina ngakho zithula. Amandla asemagameni. Imbongi yakoSobahle.